Spoil this Tom. No, I'm set mfethu. Set. Uri kanjani? I'm set. Uri kanjani? Ecava le dayile. Ubona kanjani? Mama chitano yakazikho ngalo ibhese madoda bese khatheleni nayi lokushini. Ingane zaselokishini bese ingane zonke ifike Zonke. ajeda bethu phumeleni. Zonke. Zonke. Bakala bese abantu ngashuthi ngamane usebenzisa. 27. Lengathi shelema ayifekani. Cabanga. Ngoba u27 maketeni. Kanti 20 angithi umuntu una 27 manje lonyaka lo 2021. U-high school ungene mhlawumbe ngo-2006 ngo-2011 Awebamba. una-25 mhlawumbe ungene ngo-2009 ngo-2014 Yeah. ngithi ka-18 esikoleni Sure. Oh, shook mseti. Oh, seti. Ekse, yeah, I'm set. Awukuseta na Correct. ngathi. I'm set. Akro no cheat. Shit.